Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to Amabenza to TV. It's the Petro Premiership. Kaizer Chiefs 2, Mackenzie 0. I'm joined by Uhlaba. Oma ngiqale ngenze kanje. Uhlaba. Yabona masenza nje sisajima. Yeah. Sijimela le game Pirates. Yes. iPirates yashaya. Yes. Ayisinikanga ngisho ithuba lokwenza nje. Yeah. iPirates induku esangishaye ngayona ngisayivuma kwamanje. Ngakuyivuma. Hayi kodwa abanye anginankinga nabanye. Abanye hayi. Kodwa masibambe iPirates. Yaqeda yanda atholi. Ngoba Pirates League. Hayi umsindo soba nawo. Bakhuluma kakhulu. Ontomkayise bayasiqeda la ngaphandle. Bakhuluma kakhulu. Uyabona ontomkayise abanasikhathi. Yes. Bayazixoxela. Yes. Akukho le bengaxoxi khona. Yes. Isemateksini. Yes. Isezitimeleni. Yes. Isemabhasini. Yes. Esivalele ontomkayise. Amabhakaniya. Hayi kodwa ke ngelinye ilanga sobenza nje. iPirates izoyithatha nayo iligi. Bona iPirates mangathatha iligi ngiyayeka ukusupport. Ngiyayeka ukuya groundini mangathi iPirates ithatha iligi. Hayi ngiyayeka. Iyakhikeza izukudla kwayo. Iyakhikeza izukudla kwayo. Wemakhosi siyabonga. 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 Vuma khosi. Wemakhosi siyabonga. Wemakhosi siyabonga. Wemakhosi siyabonga. Wemakhosi siyabonga. Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free.